Nozala, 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 buya nje, buya Nozala, hayi ngakubuye Nozala, we Nozala, we Nozala buya, buya Nozala, Nozala buya Nozala, awubuye ekhaya Nozala, siyakukhumbula Nozala, buyele ekhaya, buya Nozala. Umzimba owomuntu, kepha umuntu ungaphezu komzimba. Uzinakekele ndodana kandodana, mzukulu. Hayi, hey, thina sakhula singabantwana, sikhula nje singabantwana, sikhulisa okwabantwana, sikhulisa okwabantwana, sikhulisa nabantwana. Yeyi, sikhulisa nabantwana, kwathina singabantwana. Yeyi, sabakhulisa abantwana saze sababiza ngezintwana. Uyabazi nje izintwanyana nje, abantwanyana. Kusukela kudala thina besihlala khona la. Hey, futhi besihlala sikhona la. Thina saneliswa, sahlala, sakhasa ngamadolo, sahlala, sasukuma, sabambelela, sawa, sahlala. Hey, thina sahlala saze sakhula. Athi unozala, nijabuliswa okungekhona abazukulu, ngoba nijabuliswa ukuthi senahlala naze nakhula, nakhohlwa ukukhula kusho ukwazi ukuhlala, naphambanisa senazi ukuhlala. Athi anginokwazi ke mina ukuhlala namahlala khona. Ye, nina ningamahlala futhi nihlale nikhona la. Athi umzukulu, thina sakhuliswa ngakho ukuhlala, kuyinhlonipho. Athi umuntu omdala, suka ngihlale. Ngiyamangala namhlanje uma iphenduka icala insuka ngihlale. Sakhula ekhaya sibaningi siphelele, namhlanje ekhaya baningi abasiphelele, abanye baphelile, abanye baphelele, abanye baphelelwa indawo yokuhlala mhla kuphela izinsuku zikanozala, abanye baphelelwa umoya wokuphefumula mhla kuphela owomzali owazala unozala. Kazi thina siyophelelaphi mzali? Abanye safika singakafiki isikhathi sokuzala. Ngikhuluma nje kunethuna elisha eduze kwelikamzali. Eyisakhula kahle thina, sihlala kahle ekhaya nenhlalo inhle, sihlala nogogo nomkhulu. Ugogo ebesihlala naye la, hayi, akasahlali la, washintsha indawo yokuhlala, usehlala le. Ugogo ebesihlala naye la, umkhulu, isoka likagogo, ubaba owazala ubaba ebesihlala naye la, akasahlali la naye, useshintsha indawo yokuhlala, usehlala le. Ugogo nomkhulu ebesihlala nabo la, abasahlali la, sebehlala le. Ngathi ngiyawuquza umkhuba, wathi umkhulu, thula mzukulu, ezababili kazingena. Thina safa, safa holwembiza. Hey, safisa ngisho ukumila izimpiko khona sizondiza, siphikelele ezulwini, siyobatshela ukuthi izinyoni zezulu ziqathaza umqhakazo, zitshala ezizokuvuna, nengoma zicula utshiyotshiyo lizokuna, libalele sangoma sezulu siyavuma. Yayi, unoxhaka usibambe ngomsila, wasifasa kanye novalo, wasiphendula amavaka. Ugebhezi lwamathambo aqatshwayo lomile okwembenge ekhothwayo. Hey, kwabanye lihle liyisikhali sasempini, liwubufakazi bokuvuthela izinkuni zomlilo wothando uma usulotha. Kwabanye liyimfihlo, liyanyantisa. Ngakho-ke mina ngigeza izandla, awunokwazi ukuthatha lapho engithathe khona. Ulubambisise, ulubambe kahle ngesineke, ewulibambe lingashoni. Ngani kufunjethwe eyasesandlwana esandleni? Isidleke silahle amaqanda. Kunomshado inyoni icasuke igane unwabu. Imemeza isibeletho sayo. Kunempi yesigweje engezwa maluju. Kunyulwa abanegama kanye nophawu lwamadimoni izoni. Hey ziyokhishwa inyumbazane ezayihubha zayibamba inyamazane. Zincishwe amanzi, zincishwe incoso, amanoni aphakelwe phansi izingcanga. Hey phunga amada mfisho kubukeka ngazathi akusekho okwakho. Amabhodwe abhekiswa phansi okwabafazi begoyile. Ziyosala ziphethe izinkezo ezalahla ubheseni zilindele ukhaba. Zilinde zize zicasuke zidinwe zifise ngisho ukuhamba. Zihamba nje ziphuza ukhamba. Zidlelwe isikhathi ziphuze ukuhamba zife. Okombiza ifuza ukhamba zifa nje zilifuzile imbiza okokhamba. Yeyi nimtshele unozala abuye ngoba onke amalunga omndeni awasekho ahamba ethi ayocinga lapho esehlala khona ngoba ngisho abantwanyana abancane bathi bezalwa sebefuna yena. Mina-ke owayevele khona kuze kube namhlanje ngisafunga yena. Nimtshele unozala abuye ngoba ngiyamcinga mihla namalanga, ngiyamcinga. Hey ngimcinga ocingweni, ngiqhuqhwa amakhaza. Uyilona luphi uhlobo lwenkanyezi yesibhakabhakeni? Uwena yini lolokhanya kakhulu noma uyilena engingayiboni? Ziveze okanye ngizoqhubeka nokuqhuqhwa amakhaza ngikucinge ocingweni. Buya mzali, ngoba uthando kuphela ingoma.